Oh, ngithathe ingqondo yami uye ungibeke kuye nala ngingazifikeli mina ngokwami. Ngifuna ungicabangise, ungibekele isithombe sakhe buduze namehlo ami, uwudlale lowa mbukiso bhanyabhanya wosuku olukhulu eyinkosi kimi, ngiyinkosikazi kuye. Ungidlalele lowa mlolozelo ozongikhumbuza amazwi ezifungo ezaba ziyiphambano nala siphambana kwiziphambeko zomhlaba sizehlise komunye nomunye. Ngifuna ungikhumbuze inhlosongqangi yokuvuma kwami ukuba ngowakhe ngokubekelwa kwami lesa sabelo nguMvelinqangi. Ngizwise lowa muzwa engawuzwa mhla engengama phambi kwabaningi wangibiza owakhe ngagobhoza izinyembezi zigobhoza ngicabanga begobhoza omamgobhozi bethi kophela ngezinyembezi leli ikomo lendela. Oh, ngithathe ingqondo yami. Sengifike emabandleni ngafika kahle beshumayela ivangeli labo kibo bengabona iligwaze lephukela baliphimisa nje inhliziyo iyabhibha baziba libabulala kancane kancane umoya wabo uyazinza sebedlala umqhudelwano imvunulo yabo yesonto bayicija indaba ixoxa emehlweni bayashalazelana ewu ziyakhala amaculo abawaculayo asampendulwane bayagudlana Kuxabene ubendle inhloko nesixhanti ihlukene ilo mhlatho owazanayo kawusagayi ndawonye inhliziyo enecala nayo nansiya namanje sabaleka ayikuthola ukuphumula nempela isitha sisebaleni uyasithola sidle nawe ubabekaze yoba yoba ezibinye zibazibe zibazisa ezibazisa ugqoke eliklabhu engenalazi bazolithatha onolwazi bachaye kuyo iy'ndaba ziphelele umhlolo uhlala usekhaya ungahlala kanjani-ke ungacindazeleki Angisho litho vele nemidlinzi iyasibulala kodwa uxabene ubendle inhloko nesixhanti ihlukene ilo mhlatho wazanayo nawo usagayi ndawonye ile nhliziyo enecala noya nansiya isabaleka namanje ayikutholi ukuphumula ngilena sithi. Please don't forget to visit my YouTube channel and subscribe. Thank you so much. Yena Yena sengimnikile lokho inkinga ngihlushwa ubuvaka. Uma kunalapha salibangise khona angabe sasukuma. Amazwi awakhuluma kimi anenxiwa livusa kabusha. Kunamanxeba awathobayo njalo masikhuluma sobabili. Kunalo muzwa ovusayo wezikhathi zamzukwana. Okwakhe konke kuphenduka umlingo ngomzuzwana. Yena sengimnikile lokho inkinga ngihlushwa ubuvaka. Indaba ngibuke kanje kunento ayizwile yini ngami engingamtshelanga yona. Ngisho ngoba uma engibuka ungibuka ngamehlo angizwelayo kungathi usezwile ngosizi lwami makuza ngakwezothando. Kulungile-ke enimtshele kona kona kuyikona. Kuyikona-ke ukuthi nizomtshela nokungasekona. Noma sengidelile nami nginephutha lokubambelela kubona ngoba bengizama kaningana impela baningi bengona. Ithemba liyazakhekela-ke la kimi buka naye usekhona. Akasale sesondela nesihlalo sethemba kuye ngizogona. Nantambama ngizolinda ngoba ungithembisile uzofona. Yena Sengimnikile lokho, inkinga ngihlushwa ubuvaka. Ngifuna alalele izenzo zami ngoba emazwini angikho muhle. Uyabona naye ngivukwa ulaka njalo masingasabonani. Ngisaba nokukhipha igama elisobala, ngiyasola wehlukile. Ngiyethemba sobabili sikhathele ukubamba siyeke. Othandweni akudlalwa, umuntu kusekuseni eceleni yeke. Angifuni ukuchaza kakhulu, uma nimbona nimtshele. Inhliziyo ngizoyinika yena nejoka elikhulu lokungayiphuli. Unoke ungibhalela umqhafazo ekuseni athi mama ninamanga nina. Nguye lona ebengimbhalela zonke lezi zinkondlo ezedlule ngoba ngesikhathi sedlule engabanika le nhliziyo bayixova bayishiya ngidelile kwezothando. Abanye gcina behamba bengavalelisanga umqondo bawushiya udungekile nekhanda kungathi angisanga kodwa yena noma ngimcabanga ngishawa uluvalo lo muzwa bengithi awusekho nedlozi ngithi kade lawuvala. Yena sengimnikile lokho, inkinga ngihlushwa ubufaka. Elona sithi. Ake sithathe leli thuba sibeke amabili amathathu sisashela le mpumelelo yakho emagameni amathathu. Lalela, sebenza, kuzolunga. Vuka, zelule, ukhululeke, uqaqe umqondo, ungavilaphi. Buka, vula amehlo, uqalaze, zinike isikhathi. Khuluma, ukuphuma kwelanga kuwe kushoni. Zibuze, uziphendule ingabe inhloso yokuvuka ikuphi. Alithi liqhakaza ubuqalile uconsa izithukuthuku usuku lusalude ungadikibali. Khathala, uphumule uvuke usithathe indlela ayikapheli balalele. Bazokutshela maningi awokuzama linye lokuphumelela. Kuyashiyashiyana isikhathi imjuluko nabantu. Cha ungaziqhathanisi wena enza ulalele usebenze kuzolunga. Lapho uphuma khona bathi kandlwana bakhombise ukuthi isiZulu siyashintsha ukukhuluma uma sesijobelela sikhulisa lapho kandlukazi ungangabazi banqabele uma bekubukela phansi ungabavumeli bakuvalela iminyango ngamazwi azokucoba akukhipha umdlandla qhubeka Ulwe uzimele ngaso sonke isikhathi, bambelela. Ithemba liphilise kuwe, akulula kodwa kunzima, khululeka. Umqondo wakho ukhiphe etirongweni, uyawugqilaza. Zivumele, uzivulele nomnyango wakho kampumelelo, unganciki kwabancengwayo ngempilo yakho. Zithathele nezinqumo eziphusile, kodwa ncika kulelo themba liwubondo, bandela kulo. Wayame uzimele usebenze uzolunga ilona sithi. Inkondlo emnandi ngowe mntakwethu. Ubuciko obumsulwa, isigqi nendikimba, umlolozelo wesiginci, iculo elingaciki, ubuciko. Ubuhle bomzwilili bonisa ubuci obuhle bahamba ngabili, soke lingenasici. Ungibamba samnyovu la ngimncane khona ungithinta kwamancane ubumyocu benhliziyo yami buyicala kukucisha sabufakazi cacile isuka nguye kwasekuqaleni kwakufanele isineke siphenduka isakhi kimi wakhele ngathi sengiyabona nje sungikwatele lalela ngikutshele khululeka wanele nasemaphutheni angisayi kwanele waze wangiphatha kahle ungazi Kazi uyongiphatha kahle yini usungazi? Kumnandi kodwa-ke nokukuthanda ungazi. Nalaba ngifisa bangalinge bakuhlebele. Mangikubona uvalo lugwaza ngebele. Ngingakwenzela konke. Ungangicela negolide ngikwebele. Ayi ukhona. Ubusoka bakho uzithulele. Kwamina ngibungabazi noma sengilele. Ngizithola sengibhala ngawe nale nkondlo ngikubhalele. Langa limbi ngiyoke nguhayele wena ungilalele. Waze wangiphatha kahle kungazelele. Imifanekiso mqondo ngiyigcine nakumakhalekhukhwini. Isingqoqo mcabango silakanyana ngingedwa elawini. Ngizothalalisa kancane la ucela uzoyishaya indukwini. Ngisathumela umqhafazo ngithi bengihlola osukwini. Kahle kahle nguwe sekushoda ishelani. Uthando engizokunika lona sesikheshelene. Ngisaqonga isibindi hleze ngizibiki. Ngisatshela abangani ngawe kuphela nabo ngiyabatshela eyi ningayithi vu. Waze wangiphatha kahle yikho ukuthi awazi okusalayo ngintombi yakho mina. Uzongazi? Ngeke nasithi. Kunjani ukuphila ngaphandle kwami uma ukuqhathanisa nokuphila nami? Sawubona. Igama umaqondana. Sesisabonana saze saqondana. Uma imoya yethu ihoshelana lento ingaqondana. Nala ngona wazi iphutha lelo mina bengingaqondanga. Usushukeke kakhulu lapho ubuma khona. Angithandi ubonga uthando mina ngifuna ukukunika lona ithuba olitholayo thanda isikhathi sisekhona abakulimaze ekuqaleni khohlwa yibo kwakungebona lento ekuthiwa iphakade phambi kwakho nansi angeni uyangibona eyokuthembana themba mina namanje usengayikhona yeka mina ngikuthandeke uzobona uleqiniso lisekhona Sawubona dali. Igama umaqondana. Ungayinqabeli leyo nhliziyo mayisho ukuphuma. Okusho ukuthi mina nawe sidalelene nalolo ncumo ungalivali. Ngizokuthanda ngeqiniso laseBhayibhelini uyoze ubone neCalvary. Ukukuthanda ngizokuthanda ngawe nomlomo angiwuvali. Ngifuna ungikholwe ngoba lana ngikhuluma ivari. Cha phela kwakungemini owakuphoxa. Yeka mina ngizame ngiyayazi lento engiyenzayo. Mina la ngiphuma khona kwehlule kabona uthando mina ngiyaliphilisa. Sawubona dali. Igama umaqondana. Lalela-ke amagama ngithanda bemaningi mangikhuluma. Angizi phela ngiyimbongi ukudlala ngolimi into yami. Ngicela unginike isikhathi ngikudalele ngezenzo ngoba madlala ngenkotha kuyosha wena wotha. Ngoba ngiyoshona engeke ukugcina kodwa wena ngizokugcina. Angidlali ngawe. I-soft life uzoyiphila sekufike mina ku noma bengasakubuzanga uzobatshela ngenkani ngoba uzoyisholo wena ukuthi kunjani. Ukuphila ngaphandle kwami uma uqhathanisa nokuphila nami. Sabona dali. Igama umaqondana. Cela nasi thi.